There is something which we call a prayer walk in the kingdom of darkness. It's called a prayer walk. Prayer walk. Yeah, a prayer walk, it's whereby ama devil worshipper, let's say maybe when amademoni abukeka nowabhekile ayathusa. Ayathusa nje kakhulu, akabhekeki. Lento kunamademoni uma wabhekile, they are handsome or they are beautiful. Oh. Wonke amasonto bengihamba hamba nje ngitshala amademoni, hayi la nakhona ngizotshala futhi abantu abasha bawe, abantu abasha bakugcwala ufebe, holiness. Wayotshala nakhona. Ngangiyotshala khona la, ngiyotshala ukuthi manje Hey. ngikhumbula ukuthi mangizala kokuqala ngizole testimony yami that week, it was bona amademoni bekezile, millions, thousands, with no man, uSathane athi ngathi mawuphuma la awukhulumi nix, uba nayo senzwa uSathane. Sizwe igama lakhe libizwa in the list ukuthi ubani, ubani bani, president of South Africa by the time that ivangeli uJesu, ivangeli ukuthatha uJesu, ivangeli ukusindiswa. Welcome once again kwi Quarter 2 Media. Igama lami nguMduduzi ngwakaShabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, simbonke. Kubalekile ukumrecognize ngekhathi zonke. Ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeQuarter 2 Media. Siyabonga nje ukuthi nichoose le channel, mhlambe futhi uyaqala ukuhlangana nayo. Ngizothi mina ungasashintshi. Ungayindawo la ekhaya ke, sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Zimnandi ke lezi indaba, siyakhulisana, siyabonisana, siyakhana ngendlela nje inkosi esihola ngayo. Sibonge kuma returning viewers, sibonge ngama comments amahle bazalwane, niya subscribe ukukhulisa lo msebenzi, niya like. Ngiphinde ngibonge nje futhi nisazobukela nama advert avesiza abazalwane kakhulu futhi. And ke indaba ezimnandi ziyasharwa bazalwane, kodwa khona indlela enhle yokushare, kube khona futhi nendlela embi yokushare. Ngiyathemba ke abazalwane basebenzise le ndlela enhle yokushare. Inkosi nje inigcine, inibusise. Sesazongena endabeni yethu namhlanje. Ukhona ke umfundisi uPastor uJiyani, ukhona sinaye namhlanje, ubuyile. Nizomkhumbula ngetestimony afike nayo before fika ekhuluma. Uzoqhubeka nje kuyo le ndaba leyo yokuthi ube yiformer, ikuthiwa yiformer satanist. Amen. Yebo, hey, leli gama former satanist or ex satanist. Ex, yeah, ex or or eli former. Right to ex ne. Wonke ayafana. Wonke It's ex ayafana. and former, yeah. Yebo, ake sikwamukele, sikubingelele nje, sikwamukele, sibonge nesikhathi sakho. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Nceku. Yebo. Sibonga uNkulunkulu osinikele this chance once again ukuthi sihlangane. Amen. After a very long time loku siye plan ukuthi sawuhlangana, kodwa ke kuba nama challenges there and there, but today siyabonga ukuthi uNkulunkulu uvumile siyahlangana ukuze sichubeke la sigcine khona and then nokuphendula imibuzo abangcwele abayithumele from all over the country. Siyabonga kakhulu and futhi nobonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lokupreacha. Bazalwane, what I want to say is that asi praise uSathane, asidumisi uSathane, kodwa si siveza amandla kaNkuluNkulu ukuthi uNkulunkulu uyakhona ukukhipha umntwana wakhe noma ungaba kusiphi isimo. God is able. So siyazi ukuthi okunye akusilula, kodwa umusa kaNkuluNkulu uyakhona ukusilwela, usikhiphe la besikhona. Futhi ngithanda ukusho ukuthi laba abasabanjiwe, more special bathu, because kuna kunabantu abaningi basese basahamba indlela yokusacrifice, bayafisa ukuphuma kodwa bayasaba ukuthi hey, ngizathi ngiyaphuma uSathana angibulale. I want to assure you ukuthi uNkulunkulu wethu unamandla, igazi lika Jesu linamandla. Inkululeko yakho ikhona and inkululeko yakho isegazini lika Jesu. Uzophuma waphila, kwangenzeka lutho nomndeni wakho wanga affecteka. Sizo Thwala kakhulu Amen. emkhulekeni, sizoba nawe. Amen. Uma uNkulunkulu akhona ukungikhipha after 13 years ngiseva in the kingdom of darkness, ngaphuma, namhlanje ngikhona ngishumayela izwi lakhe, ngishumayela amandla wesiphambano negazi lika Jesu. Same thing to you, it can happen ukuthi nawe you can come out, uNkulunkulu akusize, konke kundlule and you won't believe ukuthi hebani uphumile. So ngithi bonke nanikhona, because I was getting calls, abanye bathi, "Yes, I am a devil worshipper, I want to come out, but ngiyahluleka, ngiyasaba ukuthi umndeni wami uzoku sathana uzongibulala, uzongidestroy." And I was also ngibatshela, ngiba-advise ukuthi no, once what is powerful, you confess. Uma nje ungavuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi, wavuma ukuthi usathane wenzeni, wenzeni, wenzani empilweni yakho, unamandla okuphuma. Lethi iBhayibheli simncoba ngamazwi ofakazi bethu nangegazi lika Jesu. So meaning if it's testify, siyamncoba usathane. Uma sivuma, siconfessa, siyomncoba usathane. Amen. Amen, amen. Na siyabonga ukusivulela kamnandi nje isikhathi sakho, futhi sisirespecta indlela esimangaliso. Angivele ngidedele kwena njengasalokhu ngiyakude. Ngiyathemba ngoba ababukeli babe nema questions athile. Ngiyabona ukuthi uprepareile lapha. I think ikhambisana nawo lama questions and answers. Amen. Ithi ngivele nje Amen. ngiyidedele kwena. Amen. Yes. Siyabonga, siyabonga, siyabonga Nceku kodwa to media, siyabonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lokushumayela ivangeli. This is a platform where we are preaching the gospel of Christ. Sikhuluma ngamandla ezwi likaNkuluNkulu, sikhuluma ngamandla esiphambano, sikhuluma ngamandla egazi lika Jesu, sikhuluma ngamandla ukuthi egazini lika Jesu kukhona amandla. So siyabonga kakhulu. So all the provinces in South Africa and outside South Africa, wherever in the world Amen. lo mlayezo ufika khona, sibonga uNkulunkulu, sithi abantwana baNkulunkulu abaphile, bakhululeke. And futhi okunye okubaluleke kakhulu, bazalwane, ukuthi si si sikhuluma ngendaba yokuthi sivuselela inkonzo yokuthandaza. And I was very impressed to say abazalwane abaningi after the first testimony and the second part of the testimony bathi, no, bese silahlile indaba yokuthandaza, bese singasathembi ukuthi uNkulunkulu ma ukhona, uyaphila. Bathi abanye vele bese baye bathi, hayi, indaba yokholo besathe silahlile, ukuthi hayi, le ndaba yokholo ayisebenzi, but ngokuphuma kwakho uzositshela ukuthi hayi, imithandazo ethu iyavinjwa, impi esibhekene nayo. But some of them bathi, hayi, thina besingasayi, we are going back to the prayer altars, sibuyele entabeni, sibuyele ekufasteni. We are very happy, bazalwane. uNkulunkulu, imvuselelo yomthandazo uNkulunkulu ayenza kwempilweni zethu, because uma sibantwana kaNkulunkulu angeke sincobe singathandazi. Lapho ngeke silunge. Uma ufuna sincoba, asihlaleni emthandazweni. So siya encourage kakhulu abazalwane, asihlaleni emthandazweni, sikhulekeni. Inkonzo zokuzila ukudla, inkonzo zokufasta, asihlaleni kizo, singasabi lenkonzo lezo. Inkonzo zokukhuleka ngo12 ebusuku, from 12 ukufikela ngo5 ekseni. Asizingeneni bazalwane, sikhulekeni uma sifuna ukubona amandla to move your family around, to move South Africa around or upside down. The only time esinayo or amandla esinawo ukuthi sihlale emkhulekweni. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga ke baba uShabangu Nceku. Ama abazalwane bathumele imessage, ama questions esizowaphendula, and then from there maybe we'll go to the third part of this testimony. Yokuqala iquestion abayithumele, bathumele bafuna ukwazi ukuthi uma sithi from the kingdom of darkness besi influence i corruption in the government, lokho bekwenzeka kanjani? Amen. Iquestion abazalwane abayibuzile leyo. Bazalwane, esifanele sikwazi ukuthi ngizokupha ngifuna ukunikeza example ukuthi there is something which we call a prayer walk in the kingdom of darkness. It's called a prayer walk. Prayer walk. Yeah, a prayer walk, it's whereby ama devil worshipper, let's say maybe I want to, for example, ngifuna ukuya ePretoria and then there is a spirit that must be planted in Pretoria. Even though I'm not going to, like, I'm going to pray there, what is going to happen, it means ngizohamba, maybe let's say it's 5 kilometers or 10 kilometers or 20 kilometers. You just walk around that city. Is a city or is a community, you just walk around that city. Uma nje uhamba around that city, uyadeclare Urelease amadimoni, ukuthi amadimoni okutshontsha akakhuphuke kule ndawo, amadimoni okubulalana akakhuphuke kule ndawo. You're just walking around. You sometimes ubusuku ngo12 emini, at any time, but normally ama ikhathi ezisebenziswa kakhulu ikhathi zasebusuku, wamanje ilanga lishona, anytime from that time, from 6 to 6 in the morning. You go around, we are declare, we are declare, we are declare konke okukhulumayo. If kukhona abangakhuleki mhlambe, aba let's say maybe, for example, because most of the people vele abathandazi, lo moya uyabangena, umangale ukuthi, "Hey man, why manje se in the community sekugcwele irape kanje? Kwenzakalani?" Because somebody uhambile wa declare ukuthi irape ayikhuphuki. Same, it same applies to the government, where when we want to attack i government, we are only releasing the spirits. Kunemimoya ekhululwako. Let's say maybe for a sitting president, maybe for example nguRamaphosa, when we because what is important is that ama politicians, physically they are protected, banama bodyguards, bana all these kind of bodyguards, all kind of protection in the world that you can ever think about. Ba They are protected, but spiritually they are not protected. That is why when we uma ukhuluma something, it goes to them. When you say, ngifuna ukuthi igovernment ibe corrupt, amadimoni la ukhulula amadimoni corruption ayahamba to the sitting president, am attack noma ayangena, ayampossessa to say, angena kuye. Uma angena kuye, then the corruption in the government iyaqala iyenzeka. Each and every government official akhona ku eparliament, it's whether, okay, le angicale phansi le enzansi kuma communities, nama councillor kuma communities, nama mayor, ukukhuphuka njalo kuya kuma ministers, deputy ministers, uya ku president or the vice president. So those people, i target enkulu kaSathane in terms of corruption, because what is happening in corruption, kuna this verse, that one we will go to it masikhulu, because ikhona la ngifuna sikhuluma kancane khona ngeBhayibheli, which is a Brillo Celesti, which is the satanic bible esasifu ekhona ebhaliwe. USathane for the first time makakhuluma, because uthi yena makakhuluma uthi, sonke lesikhathi abazalwane be bebalokhu bangikhulumela bathi uSathane uthi, uSathane wenza so, uSathane akalunga, ukuthi manje ngiyazikhulumela. But through this guy bambiza ukuthi Anton LaVey back in 1960, iBhayibheli yakhe, the first person wabhala iBhayibheli kaSathane, Sathane bekatshela yena ukuthi ibhala ukuthi abhale. So in that Bible kukhona esikubiza ukuthi i corruption. Corruption le ikhuluma ngokuthi bonke abakhona embusweni or i government, any person who is in leadership, whether is in business, whether is in church, you must corrupt those people. If you corrupt those people, laba abahluphekayo le phansi, ama communities, it means bazophila bahlupheka, because i corruption ikhuluma ngokuthi wena uzibhekelela wena kuphela, abanye abahluphekayo awunandaba nabo. So if, let's say maybe kune tender ephumile, itender fanele isize umphakathi, the people who are going to benefit from that tender, it must be community, but uSathane uyenza ukuthi ibe vice versa. End of the day, abantu ababenefita ku those kind of projects, uthola ukuthi ama politicians and those people who are close to the politicians, those people who are related to the politicians, but abantu abahlupheka really aba benefit from that kind of a thing. Because why? USathane uthi before ubhekelela i statement sakhe, before ubhekelela omunye umuntu, fanele usicala usibhekelele wena. It means uba greedy. Abanye abantu anandaba nabo. Usibhekelela wena kuqala before uzobhekelela abanye abantu. So that is why our government is so corrupt, because kunemimoya ereleasiwe from the kingdom of darkness ukuthi they must oppress all the poor, they must oppress more especially laba abakholwayo. Uma ukholwa, uthola ukuthi mhlambe unama business plan owabhalile, ufuna usizo ku government, awutholi, because automatically Sathane uvala indlela athi, "Oh, lo umzalwane uyakholwa." Makafuna ukuletha itender ukuthi fanele ize kuwe, bathi, "Eh, lo asimnikeza itender." Because why? Automatically These corruption spirits, they have been released to the different departmental government to say amakholwa makangatholi impumelelo. Kureleaswa imimoya, kuyadeclarewa, kuyahanjwa ebusuku, kwenziwa ama prayer walks. Ama devil worshipper ayakwenza lokho ukuthi wonke umbuso okhona emhlabeni ungabi neqiniso, ube corrupt. And lokho kwenzela ukuthi abahluphekayo bahlupheke baye phambili, amakholwa acindezeleke, angatholi impumelelo kuma business, acindezeleke. So that is why as a Christian, whatever kind of a business of a project ongena kuyo, icale emthandazweni, icale uyicele kuNkulunkulu and uyibike ukuthi, "Nkosi, nayi business yami, ngiyayicela, ngicelela amandla." Uyithandazise ufikela iphumelele, because uma ungayiphumeleli ibhizinisi yakho, iyogcina i-idea engqondweni ingaphumeleli, because Sathane ulwa nayo and uyayilwisa. yebo yebo Amen. Yo, uma ukhuluma futhi ngecorruption nje, leso kubuza ukuthi okusho ukuthi into ethi ayifane nasemasontweni, kungenzeka kube yiwo lama prayer walk nasemasontweni, njengoba seye corrupt kanje iningi lawo? Yeah, ama prayer walk, it means kuba each and every location, each and every town, every city, they are devil worshippers who are responsible for that particular city. And uma bangayenza i-prayer walk maybe two, three times or four times a week or seven times a week, bayenze ama prayer ukuthi hanjwe ukuthi lo moya lo fanele uphume, because remember it, ama demon ama demon akanamzimba. And ama demon ukuze aphile, asebenze, afuna umzimba wa somebody, afuna umzimba womuntu ophilayo ukuze akhona ungena asebenze. So let's say, for example, mina ngiphethe ama demon ayi 30,000. And if ngiwarelease ama demon ayi 30,000 lawo, if I ngibiza ama targets wami ngamagama ukuthi demon number 1 yakubani, demon number 2 yakubani, demon number 3 yakubani, all those 30,000 demons ayophuma ila ngiwathuma khona. And if angina target, I'm also angispecify ukuthi ngifuna ubani, but the target ukuthi abantu abatsha, let's say maybe ngithi abantu abatsha eBronkhorstspruit, ngifuna bonke babanjwe umoya wama drugs, bangene kuma drugs. Each and every young person in that particular area lapho kwenziwa khona ama prayer walk, umangale nje abantu abasha bangena kuma drugs, abasafuni ukuya esikoleni, bayekela izikole. Because why? Kunomoya obasele emuva. Lo moya lo ureleasiwe and the moya in that spirit is in the community. So lokho kubaluleke ukuthi abazalwane, uma sesenza indaba yomthandazo, fanele sazi ukuthi actually sithandaza sithini, because indaba yama drugs is not something esoyincoba uma singathandazi. Indaba yama drugs umoya oreleaswayo, and lo moya loyo uma ungena uyababamba abantu abatsha. Sathane, not only if Sathana ubona ukuthi manje mhlambe ngezifo khona la ngathi simhlula khona, wenza noma yini, because kuna sokhuluma ngayo indaba le, ama ngiphethe ama levels or different departments, ukuthi this department is responsible for what, this department is responsible for what. So if Sathane ufuma abona ukuthi endabeni yezifo nahambe siyadelaya, ungena ngapha kubatsha, because uSathane uyazi ukuthi abatsha is a future of the country. If uSathana destroy abantu abatsha, it means South Africa ayisena future. It means our future, it's doom. Ulwa nabantu abatsha enkonzweni, emasontweni, ulwa nabantu abatsha kuma business, ulwa ezikolweni, everywhere ulwa nabantu abatsha. Why? Because yazi ukuthi makabambe bona, ubambe ifuture iSouth Africa. Oh yes. Amen. Amen. Enye i question abazali abayibuzile, bathi bafuna ukwazi ukuthi amadimoni anjani. Oh, ngicabanga ukuthi i-question ngiyo leyo. Yes, ukuthi anjani, abukeka kanjani, how do Amen. they look like? Yes. Amen. Yebo. Amadimoni, bazalwane, sinemhlobo engathi eminingi yana amadimoni, but ukubukeka kwawo eza ngendlela eziyi2. Wona amadimoni abukeka nowabhekile ayathusa. Ayathusa nje kakhulu, akabhekeki. Lento kunamadimoni uma wabhekile, they are handsome or they are beautiful. Kunamadimoni amahle, Mabhekile nje wabona ukuthi hayi, le demon leli, hayi, lihle, lihle kakhulu. Kunamademon athusayo. Uma bhekile le demon, yabona ukuthi hayi, lena liyathusa, liyathusa nje kakhulu. For example, amademoni a adeala ngecrime, ukutshontsha, ukubulaya, those demons are very very ugly. Mawabhekile nje mabi, ayathusa vele. Uma wabona nje, you ubethwa uvalo. Amademoni adeala ngama drugs, amademoni adeala ngama rape, amademoni adeala ngokubulala, those demons are very very ugly, mambi, akabukeki, and futhi mawabhekile akathandeki. Amen. Yebo. So amademoni adeala ngobuloyi, ngokuthakatha, amademoni adeala ngama black magic, la amademoni la makavela nje, uvela idemoni elithusayo. Kodwa amademoni ke adeala ngeinkanuko noma ngama lust, ngefornication, ngeadultery, ngeseduction, einkanuko zonke nje ezikhona, amademoni adeala ngecorruption, amademoni lawo, they are beautiful, mahle, ayabukeka, and mawabhekile nethi angazi ngisebenzisa igama ukuthi ayathandeka, so but like they are attractive. Uma wabheka nje, ayathandeka lo mademoni lawo. So but amademoni e-crime, amademoni okubulala, amademoni e-sacrifice, those one are very evil, and then they are ugly in their appearance. Yo. Amen. Amen. So athatha isimo somuntu, like into efana naleyo. Amen. For example, ngizonipha i kune example, this drama beyidlalwa nje le kudala, I think aboma 2007 le emuva le, bayibuthi ama wrong turner, wrong turner. Those drama, those people, abantu, but mababhekile wabona ukuthi badla igazi, badla inyama yabantu, baphuza igazi, baphila ngegazi. And mababhekile nje bayathusa, they are very ugly, they are very scary. So idemoni, noma lama demoni akamanifesti ngo amademoni umoya. Asiqala ukuthi idemoni umoya, alibonakali, kodwa uma lingena ku somebody, ubona ngezenzo zalo ukuthi le demon leli idemon le crime elingene la, because lingene ku somebody. But if you are in the kingdom of darkness, ama demon, those spirits, you can see them ukuthi, oh, le demon le crime, nali libi demon, uyabona ama demon lawo, because there is a time in the uma kubanjwe imi meeting and then you be kunama demon azonikezwa wena ukuthi wena, because usebenza ngecrime, nawo ama demon ozowasebenzisa, hamba spread the crime. Wena usebenza ngokubulala, nawo ama demon ozowasebenzisa, hamba uyokhuphula indaba yokubulala. Wena usebenza nge-rape, nawo ama-demoni asebenza nge-rape, hamba nawo. So those are the very evil demons, and they are ugly or they are very scary, akabukeki and akathandeki. Noma sometimes uma ubona emaphupheni, ungakhona ubone something ethusayo nje, ethusayo, ungazi ukuthi yini. Sometimes ubona ngathi umuntu, ayisimuntu. Sometimes ivela ngathi isilwane, kodwa ayisisilwane, umuntu, like kunamanye ama-demon, okay, amanye ama-demon avela ayisilwane kodwa awumuntu. So uyabona lo muntu lo, but lo muntu lo asumuntu but isilwane. Avele emaphusheni, if ukhona ubona, ukhona wabona ama-demon, if uthandaza uyabona. Sometimes kuma nightmares you can see ukuthi, oh, this thing is very evil, or sanubona ubona something embi nje ungazi ukuthi yini. Those are the demons, their appearance are evil. But lawa ama-demon, okay, ama-demon wo wenkanuko, ama-demon fornication, ama-demon adultery, lawo mahle ke, ayathandeka. Uma wabhekile nje uzowabona ukuthi ayathandeka. For example, ukuze emishadweni kungabi khona iqiniso noma kungabi khona ukuthembana, because those demons, when they appear, avela lese ambatha isimo saka somebody. Maybe usister umbethwe idemoni le adultery. Makufika ubaba, makabona, ubona lo sesomuhle onganankinga, alright, angazitshontsha naye. Or if ubaba, usister or umama ubona ubaba alright or handsome, angazitshontsha naye. So it means you are attracted to that person because there is a demon elikuye elimenza ukuthi abe attracted. Asithi abantu aba attracted. Yes, bahle, uNkulunkulu usenzile sababahle sonke, kodwa kunale if umaseke wena usebenza ngomoya weadultery or uphusha umoya weadultery, idemon elisetshenziswa nge-adultery, it means you are more attractive than abanye abakhona. O sister abasebenza ngedemoni le fornication, le adultery, baba bahle kakhulu. And yibo laba abahamba baphula imizi yabantu, bayiphula, bayimosha imizi. From there bawisa amasonto, abafundisi bayawa, amabhizinisi ayawa. From there you will never see that person again. Why? Because usetshenziswa idimoni elikuye, asesewuye lo sebenzayo, kodwa idimoni elisebenzayo elikuye. Oh yebo. Amen. Amen. I-question enye futhi abayibuza abazali, bathi idlozi liyini idlozi? Amen. Amen. Bazalwane, ukucala ngichaza indaba yedlozi, asichaze ngokuthi okay, idlozi idemon, asiqale njalo. Kodwa ngifuna ibeka kahle uyizwisise ukuthi isebenza kanjani. Sina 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 sine sina something or kunabantu esibabiza ukuthi okhokho bethu. Okhokho bethu abantu abaphile before thina singange sibe khona, from let's say from the surname yakaMashiyane, yakaJiyane. There are people who lived before us, sibiza ukuthi okhokho bethu, and those people, they are not demons, asibona ama demon and asibona amadlozi lawo. Labo abokhokho bethu baphilile before thina. Basi i-history, if maybe ulandela i-history ye-family yakho, each and every family ine history ukuthi ubani waphila before ubani, ubani waphila before ubani, ubani waphila before ubani. So labo sibabiza ukuthi okhokho, baphila before thina. Uze sinathi sifike emhlabeni, sifike because baphilile before thina. And labo asi amadlozi and asi amadimoni. Amen. Okhokho bethu. Then idemon, idemoni si in other translation iBhayibheli libiza ukuthi is a familiar spirit or ispirit sobungoma or spirit sedlozi. Last time uma ngila ngikhulume ngendaba ukuthi emhlabeni, uma sindlule emhlabeni, we've got only two places that we are going in. Is either siya ekhaya ezulwini, paradise, a waiting place, or we are going to the highest, a waiting place, and there is no waiting in between. So meaning if umoya lo wemadlozi, umoya okhona ukwazi ihistory ya each and every family, satha ngendlela isebenzisa ngayo, uma savela kuvela kuwe njengothi umkhulu wakho, umkhulu wakho uthi ucela umhlabele inkomo, ucela umenzele ini, angilalanga kahle, zange ngaceda ukulobola, you has mentioned all those kind of things. So bambatha isithombe one of your family member, umkhulu wakho or ugogo wakho or whoever walala owashona wena before uphila. Because Sathane una wonke umuntu ophila emhlabeni, kuna laba khona umtracker khona ukuthi ubani, this family ithanda ukuthi i ubani zangahlaba inkomo yani yokulobola, ubani zangaceda ukulobola, and then bakhona uyiletha lento le bese bayiletha kuwe. And mase ubuza ukuthi phela ngiphuphile, ngiphuphe ikhehla elikanje noka, bathi umkhulu wakho khehla lethi lifuna inkomo. So that spirit esasihambile sagcoka isithombe sakamkhulu wakho, savela ezumkhulu wakho. Asi umkhulu wakho, kodwa Akusuye. umoya wedlozi, umoya wedemon osebenza kulomkhulu wakho oshonile, simgcokile, sivela kuwe ngathi uye kanti asiuye. Kodwa yini? Umoya kaSathane, umoya wamadimoni. Yebo, oh. Amen. Amen. So that is why, bazalwane, okunye ngithanda ukukumentiona, I was speaking to abazalwane ngendaba yo because nebabuza indaba ukuhlawula emathuneni, ukuthi manje khosi thina sifuna uhamba sohlawula emathuneni, amathuna angcolile, and then sisaba ukuthi bazathi sinamadlozi. Kathi no bazalwane, ukuhlawulela ithuna, there's nothing wrong ukuhlawulela ithuna. Akukho oku wrong. Hlawulela ithuna, right? Ongafuneki nje ukuthi uma ufika ethuneni uhamba uthela isnuff, ufike lapho ukhuluma uthi yebo gogo nabomkhulu sizonhlawulela, and then that is very wrong. Bible is against that, but ukuclean emathuneni akunankinga. And ukubeka itshe emathuneni to say le itshe lesikhumbuzo ukuthi umkhulu washona walala la, ukulibeka hasiyinkinga. Kodwa le nto ukuthi manje ngizobeka ilitshe nalivala, after some time senzolivula, then ilivula ngemisebenzi, nihlabe inkomo, nenza, no, it's wrong. So but ukulibeka, it's there's nothing wrong. Amen. Lithi iBhayibheli, when this man, lithi uRebecca, angisakhumbula kahle ukuthi bani, uJosepha wabekela uRebecca itshe. Lithi iBhayibheli mebahamba basendleleni, we'll just check from the Bible. Bahamba basendleleni, bese unkosikazi wakhe washona. Lithi iBhayibheli wamisa itshe, ube itshe lesikhumbuzo ukuthi unkosikazi wami ulele la. So fish ukubeka itshe is not something which is wrong, it's right, but asilivuli, asilimboze bese siyalivula. Sometimes sahlaba inkomo, sawuthela isnuff. Clean emathuneni akuna problem. Ubeka itshe emathuneni akuna problem. Kodwa asifana ngihambe soluvula and asamafane sihambe sophahla, sithi maye sesophahla, siphahla siphahla labo gogo, siphahla labo omkhulu. That is very wrong. Amen. Amen, amen. Iquestion abazalwane abayibuza, babuza ukuthi okay, waphuma kanjani in the kingdom of darkness? Bazalwane, qiniso lihle, ngiphumile. That is why ngathi I was serving in the kingdom of darkness from 2001 to 2013. Ngasho ukuthi ngiphume, there is a bishop bambiza ukuthi uBishop Ndlovu under Bilabila Christian Church. Indoda nje yangisiza kakhulu in terms of prayers and deliverance ukuze ngiphume kulombuso kaSathana. I remember ukuthi nga attenda inkonzo, they were in prayer and fasting, 40 days prayer and fasting. And from there, even though I was na, because be wonke amasonto bengihamba hamba nje ngitshala amadimoni, hayi la nakhona ngizotshala futhi abantu abasha bawe, abantu abasha bakugcwala ufebe, holiness. Wayotshala nakhona? Ngangiyotshala khona la, ngiyotshala ukuthi manje la fanele abantu abasha bawe kakhulu enkolweni, bawe bahlukumezeke, bawe bayekela ukukholwa. Then mangifika ngathola ukuthi ngifike ngesikhathi esi wrong la bebathandaza, ba baku prayer and fasting 40 days. And uma ngifika the first Sunday ngaya, but angikhona ukwenza lutho because there was like a fire. It manje ngifike ngakuthola ukuthi mangithola ngathola ibuilding i-runway a fire, but the fire was blue. Hayi, ngene inkonzo iphume, sathana phela hey mina lapho uyabuyela ne, you must go back there. Ngibuyele futhi Wednesday. Ngizama ukuthi lamadimoni ngiyarelease, but it was not possible. Ngihluleka ukuthi ngiyawayekela amadimoni phuma, bathi hey, hayi khona kuyachisa, ngeke sikhona. And for the second Sunday mangibuyela, cause what okwenzeka inkonzo bazalwane, ukuthi uma uya enkonzweni uyokurelease amadimoni, uma nje ungafika enkonzweni wathola ukuthi manje uphathwa ubuthongo obuningi, yazi bayakhuluma because okwenzakala ukuthi abanye abazalwane aba asi aware kanti there is a attack, ukuthi mawuya enkonzweni makushipha, kukujayiva, kukenzani, uba alive, like uyaphila, uyakhona ukubona, uba active. Kodwa masengeniswe banjwe ubuthongo, ulale, bakhulume ize ize inkonzo iphuma ungaboni nix, ungezwa nokuthi bekhulunywa ngani. Kanti ukhona, it means in that church or somebody there ukhona o release amademon, amademon obuthongo, ingane ezilale or ingane eziqala ezirasa enkonzweni. There's somebody who's there o release lamademon ukuthi disturbani la enkonzweni, abalale, abakhathale, abaphathwe ubuthongo. So nami ke ngangiyela into esifana nalezo ukuthi manje ngiyo release amadimoni, abatsha bawe enkonzweni, bayekela ukukholwa. But the man of God could spot me to say, "But my brother, come here." I was still a brother that side that can I pray for you? Wangibiza in the among the crowd, what, "Can please come with me, I want to pray for you." Hayi, ngaya, makangithandazela, and then I started manifesting to say, "Yeah man, ngize nge-assignment, I'm not," because lo mlilo wasoshisa kakhulu. Ngathi hayi, uma ngize so ngize nge-assignment, bengithunyiwe usathane ukuthi ngizoplanta umoya wokuhlubuka enkonzweni, ngizokutshontsha umoya wokuthandaza, ngizokutshontsha ama-blessings abazalwane and all those kind of things. And from there ngastarta ke ukuconfessa, ngatestifya. Wangibuza ukuthi uyafuna, kathi yes, ngiyafuna ukuphuma, but ngizamile many churches ngi-attendile, ngizama ukuphuma, but because abafundisi abaningi le ndaba ye-deliverance abayi-understand and nokuthi usathane ukhona, uyaphila usathane, kunamadimoni, abayi-understand. So it was difficult ukuthi you go to that kind of a pastor angazwisi indaba ye-deliverance, because it's not every pastor ombulelwe indaba ye-deliverance or indaba yokuthi kunosathane, usathane uyasebenzisa, kunama devil worship. Abanye abafundisi abayizwisisi and bayacabanga ngathi uma sikhuluma it's just like isikhuluma istory, ayikho lento leyo. So but now if uthola umfundisi oyaziyo le ndaba, uyakhona ukusiza uthi uphume. So ngasizwa umfundisi Ndlovu ke and zange angiyekelele lapho. Because the second question ithi kwakunganama attack na, the last question yabazalwane. Yes, ama attack wayekhona because uma usembusweni kaSathane akakuyekeleli ukuthi uphume and uhambe free. Uyokusa as long usaphile emhlabeni uyokuhlala akulandela. Even today nami uSathane usangilandela, hayi uthi uyekelile because ngiphumile ulo uhla. Even ngikhumbula ukuthi mangizala kokucala ngizole testimony yami that week, it was bona ama demon bekezile, millions, thousands, with no man uSathane athi ngathi mawuphuma la awukhulumi nix, so why now are you embarrassing us? Why are you talking all these things? Aweza like wenza, so what? Why are you ukhuluma manje? Ngithe ungakhulumi lokho okwenzekile. Yes, uphumile, sinawe sihlukene, sina relationship, but ungakhulumi, yekela zonke lento lezi. Don't speak those secrets because angifuni abantu bazazi lento ozikhulumayo. Wena uvusa ibandla, uvusa abantu ukuthi bakhuleke. Angifuni ukuthi kwenzeke. Wabuya uSathane, not very wona lo nyaka because I was here early ngabo October, so wabuya. So it means ama attack akapheli because uphumile, ayachubeka ama attack. But okusincoba iBhayibheli lithi kunezwi lapha ku John chapter, First John chapter 5 verse number 5, lithi iBhayibheli, "Who overcomes the world?" Whoever believes that Jesus Christ is the Son of God overcomes the world. So it means ukunqoba kwethu sinqoba ngokuthi sikholwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Then I started ngokuthi ngeSathane, uJesu uyinkosi, ungikhululile emandleni akho, ngiyamkholwa and ngiyamethemba, so angeke ngiphinde ngisebenzele wena Satan. Amen. So ama attacks, that is why nama delays. Actually, we're supposed to be coming the week after the one after sirecord testimony, but because bekunama challenges, kunama delay, uma sithi siyeza kuvele something, uma nithi ngiyeza kuvele something, with lot of disturbance because Satan akafuna ukuthi this thing iphumele obala, bazi abantu, bazi ukuthi uSathane ukhona, uyaphila. Yes, there are delay, there are attacks, zikhona. And uphuma ngiphumile, I'm no longer serving. That is why today I'm a pastor, I'm leading a church. Amen. Abazalwane abanye nje masihlangana nabo online after my first testimony, they will tell you ukuthi we, in terms of prayer, we are praying le something esibiza, we call it a prayer marathon, where we are praying for 24 hours non-stop. The previous week we were praying for 24 hours for 7 days with non-stop lokhu sithandaza, so Nishintshana. Yeah. It depends ukuthi who's free, so we senza ama sibiza ukuthi is a prayer slot. Each and every prayer slot, it's at least minimum sifanele ibe 1 hour. It's either two people, they will be praying or whoever uthi laba asifika ngalesikhathi, but that prayer slot is your prayer slot up until this prayer marathon iphela. If it's 7 days, you must make sure that in 7 days you pray every hour for 24 hours a day. We were praying and sibonga uNkulunkulu ukuthi abazalwane wasizile, sangena sachubeka and is something esiyenza time and again. Sometimes we go for 24 hours. So abazalwane, ngilimukile ngabazalwane, uma ngikubonile ngipick up ukuthi abazalwane bafuna ukukhululeka, kodwa esho endabeni yomthandazo abafuna ukungena kakhulu emthandazweni. Ama fasting abazalwane basawasaba, abazalwane abafuna ukuthatha ama fasting because what is very important ngendaba yo ye prayer marathon is that you stay away from the social media. Uyaphuma kuma Facebook, awulo ungena ngena kuma Facebook, awungene kuma TikTok, like you uthatha isikhathi ukuthi lesikhathi esingisinikeza uNkulunkulu. Amen. Uyaphuma ku television, awubuki television mase ku prayer marathon. Awuyi ku television, so you dedicate yourself ukuthi isikhathi nesikhathi ositholayo you spend your time in prayer because ku prayer kunalento esibiza ukuthi is the atmosphere. You must not disturb the atmosphere around you because if uzokuya kuma TikTok ubukela ama jokes, ubukela izinto ezifana ezi snacks, ubukela abosisi abangcono kuma TikTok, that you are disturbing your prayer atmosphere. Awufanelanga uyidisturb. Amen. Instead of hamba ubukela ama TikTok, thatha iBhayibheli lakho ulibeke la, ufunda iBhayibheli for 24 hours if ukhona. Ufunda iBhayibheli, udlala umusic okukholwa, umusic Amen. okukholwa dlala wona umusic okukholwa, u stir up the atmosphere and then you can able to you pray. Kokuqala, the first, maybe the first day or the first few hours, it will be very difficult because ingqondo isazulazula, but once you can get into the spirit, wagijima awusayi. Because now I remember from that in toilet I was praying for 24 hours nabazalwane. Abanye mabaphuma, I will be always in. Nasebusuku lokho siyachubeka njalo for 7 days, and ngiyazi ukuthi ke mawunjalo uthola umzimba mawuphuma lapha, you are exhausted, you are tired, you are but umthandazo wona siwenzile because Amen. Okubalekile umthandazo. So and ngiyathanda abazalwane wherever they are in the country, bazalwane enkonzweni zethu, asingeneni enkonzweni yomthandazo. And inkonzweni yomthandazo, more especially na kuma night prayers. Abazalwane these days, that's why ngithi abazalwane umthandazo sebayawusaba kakhulu and then abafuna ungena. These days abazalwane, yes, we talk about night prayers, we are going to pray for the whole night, but uma ubheka umthandazo uqala ngo10 ebusuku, ufika maybe, let's say ufika ngo5 ekseni or ngo6 ekseni. From le ngo10 makucala kuba na kuba ama chorus, kuyadunyiswa, kuba nabafundisi abazokhuluma, maybe 4 5 speakers bayakhuluma, bayashintshana ngama pulpit, kuyadunyiswa, and then mase kuyoqala ukuthandaza maybe sewu3 ekseni. Khani iqala ukuthandazwa, so uthandaza u3 4 ngo5 unachai. So it means it's not the whole night. That is not night prayer, that is a 2 hours prayer, because you only prayed for 2 hours. Uthandaze ngo4, wathanda uthandaze ngo3, ngo4, ngo5, wagcina. Uma sithi bazalwane sikhuluma nge night prayer, it means from 6 in the evening siyaqala siyathandaza. Asibi nama akusibi nokuningi, mhlawumbe singa inkonzo yebe yokudumisa, singadumisa, sadumisa, kodwa from there aspend isikhathi esiningi emthandazweni. Yebo, cause prayer. Because is a prayer. So maye abazalwane, lokho abasakwenzi abazalwane, si silahlekelwe umthandazo, asisakhona ukuhlala emthandazweni. And I was talking to abazalwane, ngithi bazalwane, umthandazo is not always ukuthi uyofika emthandazweni bese wakhuluma, wakhuluma, wakhuluma. Sometimes you go there, ubonga uNkulunkulu, and then you stay there. Once you stay, because you are in the presence of God, uNkulunkulu yena uzokhuluma nawe. Umthandazo is not all about talking only to God, but it also is from hearing unto God. Sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini, because sometimes siyangena emthandazweni, sikhulume, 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 sambe uNkulunkulu angakhulumanga nathi, because ukulinda emthandazweni kubaluleke kakhulu. Oh yebo. You go into the prayer room, you stay there, you speak to God, and then from there you uyathula. Mawuthulile, or sometimes noma ngabe okay awuthulanga ke, ufunda iBhayibheli, then uyathula, then uNkulunkulu kakhulume nawe. Amen. Kunezwi uNkulunkulu azokunikeza lona, lezwi lelo lithatha ugijime ngalo. One fela sifuna nje, asifune okuningi, sifuna kodwa izwi eli-one uNkulunkulu azokutshela lona or one verse uNkulunkulu azokunikeza yona emthandazweni. Gijima ngale verse le, ungami. One verse, asifuna amaningi, one verse, gijima ngale verse leyo, impumelelo yakho ilapho. Amen. Sometimes uthi uma usemthandazweni, thandaza uNkulunkulu alethe iculo, iculo lokudumisa, lokumbonga, worshiping song or is a chorus. Amen. Gijima elakho leculo, gijima ngadlala, if unalo dlala leculo lelo, ulidlale ulele, uvuka, uhambe, usemotweni, udrive, use-ofisini, wonke la hamba khona dlala leculo, because iculo likhuluma na uNkulunkulu, unikezwe emthandazweni. Awutholanga because bolithanda, because unikeziwe emthandazweni. I-breakthrough yakho, umthandazo wakho ileculo lelo. Dlala lona leculo because ulithola emthandazweni. Liyo revelation. It's a revelation to you. Le verse ozothola emthandazweni, bambelela kulo. If maybe uyathandaza, uthandazela ibhizinisi, uNkulunkulu ibhizinisi azokunikeza wena emthandazweni, gijima ngaye ibhizinisi le. Sometimes uNkulunkulu angakunikeza ibhizinisi, uthi wena no, thengisa amanzi. Wena uma ubheke i-environment around, uthi ah, mara ngithengisa amanzi, amanzi kuphela nje. Unikezwe uNkulunkulu yena, uneze kuphi? Emthandazweni. Gijima ngalo le business lelo. Nkosi, unikezwe ubani? UNkulunkulu yena, uneze emthandazweni. Amen. So that is why sithi emthandazweni sometimes uNkulunkulu, you can pray for 24 hours, uNkulunkulu angakhulumi lutho, but immediately after, let's say maybe usele ngama 2 or 3 hours uthi uceda umthandazo, uNkulunkulu avela akhulume nawe. That's why uma sisemthandazweni we must be very much attentive to the spirit of God, because uNkulunkulu uzokhuluma nathi. Amen. Amen. Yes. Oh, Hallelujah. Amen. Mahle lama point. Siwa round upile bazalwane, ama point wonke abazalwane abacela ukuthi siwa sikhulume ngawo. I-corruption isikhulumile ngayo, uyini amadimoni, aluke abuke kanjani, sikhulumile ngayo, yini idlozi, sikhulumile ngayo, siphume kanjani embusweni kaSathane, ngikhulumile ngayo, nokuthi angisawathola ama attacks na, sikhulumile ngayo. Amen. Amen. Futhi kwathinta enye indaba la yama meeting, ukuthi nokuthi Bekuba nezikhathi la nibamba khona ama meeting. Bekwenzeka nibamba ama meeting maybe nabantu abanye abaphila emhlabeni, noma bethuke nibamba nje ama meeting nje noSathane namadimoni lawo? Like, bekwenzeka kube nabantu bamasonto or government people, into ezikanjalo? Ya, umbuso kaSathane ngendlela ungayo, ngizokufika kuleyo inkulumo yakho. That's why is called a kingdom of darkness. Sometimes ningaba ni in the same room or in the same building, thola nigcwele ngapho, but the person oseduze nawe awumboni ukuthi ubani because it's dark, you don't see anything there. The person oseduze nawe awumboni. The only person ombonayo yilowo uma phambi kwakho. It means i-light livela kuye, like maybe say uSathane khuluma nawe. But there are events where ukhona ukubona ukuthi, oh, musubani ubani. Sometimes uzwa ngamagama. Let's say maybe let's say babiza ilist ukuthi ubani attend the meeting. Okay, the president of South Africa is attending the meeting, ukhona. President of America is attending the meeting, ukhona. President of Zimbabwe attended the meeting, ukhona. Then ba mention amagama lawo ukuthi, oh, ukhona. Sometimes you can see them, ubona ukuthi, oh, musubani lo, nangu ukhona, naye musingimazela from emhlabeni, nangu ukhona, uya u-attending. That is why mo mo mo, mo the tricky part ngumbuso kaSathane ukuthi uyimfihlo. Uma ngikhuluma so, I so believe ukuthi ngalesikhathi bengiku kingdom of darkness, there were people who were also in the kingdom of darkness, nabo seba deliverile, they are back. But uma ungambuza ukuthi ubani umfundisi uJiyane lesikhathi ayisese kingdom, umbonile na, it's very it's highly possible ukuthi umuntu athi, "No, ngimathi no man, isazange ke ngibona," or else in those events ngayithola ukuthi sake sahlangana kodwa sasingazani, sabonana. Because konke okwenzeka embusweni kaSathane kuyimfihlo. Because umbuso kaSathane nakhona futhi kuya ngama departments ukuthi i-department olisebenzelayo yipi. If wena mhlambe usebenzela i-department ye-fornication, mina ngisebenzela i-department yokubulala, we might not see each other because we attend ama event lawo on the different occasions. Asihlangani, asibonani. But kukhona la sibonana khona ukuthi ubani lo, he was in the kingdom of darkness. Okay, ngiyathola. Hey, Amen. Makuthiwa ngempela i-kingdom of darkness, impela nje there is darkness It's there. darkness. It's so dark, dark, dark ukuthi awuboni nix. So last time I spoke about ukuthi kukhona izindlu ezinhle ezibonakalayo. There are times ukuthi now you can able to see, uphuma ubone, sibiza ukuthi you are going around, uyahamba. Nakhona iya ngama promotion because most embusweni kaSathane uboshiwe, uvalelwe. So meaning awuna freedom yokuthi ungahamba uye la ufuna ukuya khona, uvalelwe. You can able to see yourself ukuthi actually ngiboshiwe. There are times la uzokhulwa khona ukuthi ake bona ubuhle embusweni kaSathane. Lithi iBhayibheli uSathane uthe makalinga uJesu, wathi lithi iBhayibheli wamthatha, wamkhombisa yonke imibuso emihle ekhona emhlabeni, wathi, "Uma ungikhonza ngizokunikeza le mibuso le." So there are times that we are taken, waboniswa imibuso, wabonisa ubuhle, waboniswa ubukhazikhazi embusweni kaSathane. But once you join, you stay in the darkness. Awusavumela ukuthi uphinde uhambe uyobona ukuthi kwenzakalani. Uyaboshwa ukuthi wena awusayindawo, uhlala la. Bekuyi-trap nje, kusho ukuthi lokuboniswa lobo buhle i-trap yokuthi woza sizokubopha. Woza sizokubopha. Mawuvumile uyathathwa, uyaboshwa. Unga-attenda ama meeting amaningi, but totally the person awukwazi ukuthi uhleli nobani, but uyabona ukuthi ihholo naligcwele, but obani awubaboni. Because okunye okubaluleke kakhulu embusweni kaSathane ukuthi efanele sikwazi ukuthi amadimoni or abasetshenziswa uSathane, sometimes ba sazi ngamagama wabo ukuthi, oh, ubani naye usetshenziswa uSathane. Sizwe igama lakhe libizwa in the list ukuthi ubani, ubani bani, president of South Africa. By the time that it was still President Jacob Zuma, when I was still in the kingdom of darkness, president of South Africa Jacob Zuma ukhona. Lake la mentionwa nalagama? Yeah, lake la mention. Hayibo. Yeah, akithi manje eish, izinto zakaSathane ziningi kakhulu, bazalwane. And hayi ukuthi mhlambe si sithanda ukuthi okunye fanele sikusho ukuthi akithi manje Abanye abantu uma ukhuluma ngaleni lezi, they become so offended to say, because last time ngithe mangikhuluma la, ngamention abafundisi ukuthi laba bafundi basezosathane. I was so attacked. And some people, they even calling me to say, uma ngazi ukuthi fanele ngithini, is better ngingayi ku podcast. They were even sending me WhatsApp to say, "Awuyazi lento uyikhuluma wena." Ngithi no, bame bengaphikisana nawo because bathi why ngikhuluma ngabafundisi babo, ngibabonile, benginabo nabo. They were asking me a lot of questions about that, to say, "But why I'm mentioning these names? Why specifically these names, kuna kugcwele abafundisi ngoku la South Africa?" No, I was speaking about these pastors because amagama abo avelile embusweni kaSathane. And kwaze kwakhulunywa ukuthi these people yibo abazokuletha ububi obazorepresenta umbuso kaNkuluNkulu ngobubi, ukuthi umbuso kaNkuluNkulu ngathi mubi, kuvezwa bona. They are on the front page embusweni kaSathane, kuvezwa amakhanda abo. Like, for example, ngithi uBishop Zondo, ngithi khulume ngaye last time, somebody wang attack. Ngakhuluma ngaboMboro, nga attackwa, ngakhuluma ngabo Bushiri, nga attackwa ukuthi why ngikhuluma ngama nga those guys and why ngikhulume nge-Universal Church, because I also spoke about it, about why ngikhulume ngathi no, because embusweni kaSathane, uma sibheka i-Universal Church ngendlela i-operate ngayo back then, lemuva le, kwakwaziwa ukuthi kunamasonto angakholwa noma angekho kuNkulunkulu, laba abasebenzisa amanzi, basebenzisa intambo, amatswayi, amafutha, and bekuhlula bekwazi ukuthi abazalwane konke lokho asikusebenzisi. So uSathane wa devise iplan ukuthi now ngifuna ukuputha these two groups yabazalwane, this religion, ngifuna ukuhlanganisa, wa create Universal Church. Universal Church, it means ngendlela ingayo, mawubheke ngendlela izethi isebenza ngayo, ama amapostoli, ama Saint John basebenza ngayo, basebenzisa amanzi. So it means if I'm ngi universal, ngiyi-member universal, ah ngi ngi ngikhona uattract abantu abaku ku ZCC, ngikhona attract abantu abaku St. John. St John, all these other churches abasebenzisa amanzi. And then ngikhona attract umuntu okukholwa inkolo yokukholwa yobuzalwane. Iyahlanganisa, ubona mawuyibhekile, ubona ukuthi, ah, this thing right, so okay, it means ngingayekela ukuba umz, but still ngapha lama product engiwafunayo nawa ayatholakala, still ngawasebenzisa. So that is why they now the universal iya play a very vital role ukuhlanganisa these two groups zabazalwane, abakholwa ngapha nabakholwa ngapha. That is why uma ufike universal, indaba yokuthi kholwa, sindiswa, phenduka, abayichumayeli. They are the only bakhuluma ngalama products wabo, bakhuluma ngeminikelo, nga all those kind of things. And I'm not saying ukuthi ngikhuluma ukuthi mhlambe ngifuna uyigceka, ngifuna ukuyenza, but sithanda ukuthi abantu bakaNkuluNkulu bavuleke amehlo. So and then ukufika ke bo Bishop Zondo, kufika kwaboMboro, kufika kwabo Bushiri, so now they were amplifying what the Universal Church was doing, ukuthi manje because kusetshenziswa amafutha, they amplify indaba yamafutha, ukuthi vele amabona amafutha, holy oil, holy water, yiyo nje egijimiswa yona, kusetshenziswa yona holy oil. So mawunga ungilandele, you can see ukuthi manje asisakhulumi ngokuthi uJesu uyasindisa. Leli zelo that kind of a gospel, we are no longer preaching it from these other churches engikhuluma ngazo. Bakhuluma ngama miracles to say, use this holy water, uzokuthola ukuphila, use this holy oil, uzoba protected. Eish. Use holy souls, what are the ribbons and everything they are using from that particular churches, because abasakhulumi ngendaba yokungcwele, abasakhulumi ngendaba kaJesu. So Amen. those lamanzi, lamatswayi, lamafutha a replace uJesu. Jesu is no longer in the center of their salvation. Their salvation ilamatswayi, and mongabuza, mawungalandela kahle, ubabuza ukuthi, okay, wena ngiyabona ukhonza, ulandela uBushiri, uBushiri omlandela usindisiwe na? You will struggle to get the answer to say, "Yes, I am a born again Christian," or no. You will struggle to get that answer. Bazosho ukuthi, hayi, thina silandela umfundisi uBushiri. So but the most of the people abalandela uBushiri, they are not saved. They are not born again, so bamlandele because usebenzisa amanzi, usebenzisa in so that is why Universal Church idlale a very vital role, an important role in terms of kingdom of darkness, ukuthi hlanganisa laba abasebenzisa amanzi nalaba abangasebenzisa amanzi, bayibone lento ifana, inkolo eyi-one, ukuthi hayi musinabazalwane baberekisa ametsi, hayi lebazalwane baberekisa litswayi, hey lebazalwane, because abazalwane besazi ukuthi abasebenzi yonke lento leyo. So ukuza kwe-Universal Church, ukuza koBushiri and all those kind of things, it means now everyone ukuthi hayi, inkolo iyafana. Amen. Amen. Whether usebenzisa amanzi or usebenzisa amanzi, sonke sekhaya ezulwini, basho njalo. Hey, manje bekwenzeka makubizwa amagama lama president, mhlambe nawo a responde lokho ukuthi uyizwe le voice, ukuthi kodwa le voice, noma ungamboni, uyizwe ukuthi le voice impela yakhe, ngiyayizwa? No, aba respond like kufana nokuthi there is a register to say who is present. Yeah, they just call the register, the name, to say who is present, which country, from which president who's coming in the meeting. Even nasemasontweni babiza amasonto, sonto elisonale likhona, isonto elisonale likhona. And then you only hear ukuthi, oh okay, in meaning this kingdom also these people, they are here, bakhona, bayaphila, ba bayaserve in this kingdom. Yebo. Oh. Amen. And nokuthi uma abazalwane sikhuluma, because la uma sila sikhuluma ngombuso kaSathane, ngifuna uku-emphasize le ukuthi asi praise uSathane. Sisho ukuthi uNkulunkulu usisize ukusuka kuphi ukufikelela kuphi. And then nokuthi uma simentiona amagama we different individuals to say uSathane uyabasebenzisa, for example lamasonto engikhuluma ngawo, we are not saying those people silwa nabo, asilwi nabo, kodwa siyathanda ukuthi uNkulunkulu abasize and siyabakhulekisa ukuthi uNkulunkulu abasize, bavuleka amehlo. Nathi sasikule imibuso leyo, saphuma, uNkulunkulu wasivula amehlo, sesiyamkhonza ngeqiniso, siyamkhonza ngobungcwele. Amen. And we are not, I'm not saying ukuthi uma ukhonza kule sonto lelo angeke uthole i-chance ukuthi uNkulunkulu akusinde. uNkulunkulu uzokusindisa, kuya ngokuthi wena uyathanda ukuphenduka na, uyathanda ukulahla, usebenzele uNkulunkulu na, because what is very important ukuthi asimukeleni uJesu njengenkosi nomsindisi. Icala lapho le ndaba. Siyavuma ngomlomo. Sicala lapho. Once masiqale lapho, siya confess ukuthi uNkulunkulu, uJesu uyinkosi nomsindisi, wafa, wavuka, wageza izono zethu, wabhala amagama ethu encwadini yokuphila. Yikho esikufuna. Once masivume lokho, imcala indaba yokholwa iyaqala. If maybe ukulamasonto lawo, wena zange uzwe ngendaba ukuthi uJesu uyasindisa, thatha leli thuba uthatha uJesu. Maybe zange bakutshele ngoJesu ukuthi uyasindisa, wena mawubona nje ukuthi hayi, mina benginenkinga, ngasebenzisa this product, ngaphila. Asithi because asithi la product la akasi akabasizi abasizayo, ayabasiza abasizayo, bayabaphilisa abaphilisayo, kodwa if ungazange uhlangane noJesu, uyolahlwa nalama product wasebenzisile, uyolahlwa nalama product ube nawo agcwele endlini, ulahlwe nawo. Amen. Because azange wahlangana noJesu. Ivangeli uJesu, ivangeli ukuthatha uJesu, ivangeli ukusindiswa. Yili ivangeli esikhuluma ngalo lelo. Amen. Asijoyini isonto, siyaphenduka, sithathe uJesu njengenkosi nomsindisi. Hey, ngiyawathanda lamazwi, asijoyini isonto. Hey, Amen. ave baluleka kakhulu lawo mazwi, engathi angahlala gxile kuthina. Amen. Asijoyini isonto, Amen. sithatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwethu. Amen. Ngempela futhi akukho okudlula lokho. Abantu abaningi banokuthi, bengizwa nje abanye ukuthi hey, abayikholwa lento ukuthi ngempela kukhona umuntu wakho abayi-satanist nangokukhona. Mabe ukuthi awuyikholwa into kuwumuntu ezikhulumela yena, ucabange wena ukuthi mhlambe siyayi-make up lento, ukuthi hey, nalama podcast lawa I'm bayabhadala laba bantu. Ake ngicacise nje lokho, njengoba bekhona nje lapho uPastor Jiyane, akuna payment eyenzakalile futhi ngeke izibe khona, sibhadalani. Kuphela nje ukuthi yena njengoba ekhona la uzele ukuzo testify and uzochitha. Amen. Kahle kahle uzo expose Amen. ukwenzela ukuthi wena kosekhaya wazi ukuthi zikhona izinto ezinje. Uma ngabe kuukuthi zikhona izinto ezinjena, uphepha kanjani ke? Amen. Ngoba kulula. ukusaveka kwinto sewunolwazi lwayo than ukuthi awulazi ulwazi layo. Usengagaqela nawe uwele, ngoba uzwa nje uSathane yakwazi ukuthi akulethele izinto, umbuso wakhe emuhle, akubonise ukuthi nayi imibuso yami emihle, kanti trap yokuyokuthatha yokuvalela lapha ekhejini. But uma ngabe sewutholile ukuthi hey, kanti zikhona izinto ezinje, sewuyazi ukuthi ubalekela kuphi, ubalekela edwaleni. Ubani idwala? UJesu Kristu. Once wathola uJesu Kristu, uphephileke ukuthi noma ekhona namadimoni lawo, noma ekhona, kodwa wena mawume egameni lika Jesu uyokwazi ukuthi usinde, ngoba amadimoni soze aphinda yo attack uJesu Kristu, soze futhi aphinda amhlule. UJesu walwa, weza wayiqeda impi, yalwa yanqotshwa, iphelele manje. MawukuJesu Kristu, you are on a winning side. Amen. Hlala ke wena ungamthathi kuJesu, uyazi ukuthi mawungekho kuJesu Kristu, you are on a losing side. Amen. Sayibonga kakhulu inkosi, Pastor William Jiyane Mashiyane, konje gcine noMashiyane. Umashiyane, ya. Yebo. Amen. Hayi, siyabonga kakhulu umfundisi wami. Asiyivalelana for now, sizoza no part 2 mangabe futhi sesiqhubeka nale message. Lokho nje osharele khona namhlanje bekusakuphendula, futhi wachaza kahle kakhulu. Amen. Bese siyaqhubeka okulandelayo, but okwamanje ke mhlambe khona nje ozoqala ukuhlangana ne video yakho ke manje uyafisa ukuthi eh kodwa bengathola kuyobe sobe sesiqhubeka futhi, kuyobe ngeso part 2, ngoba ukhona u1 no2 lo, angithi nje u-part 3 olandelayo part 4. Mhlawumbe udinga ama number wakho nje, amazwi akho okugcina nama contact, ukuthi abantu bangakuthinta kanjani. Okungijabulisile ukuthi uthi kuyaphumeka lapha. Amen. Kanti futhi it doesn't mean ukuthi mawusuphumile ngeke ama attacks abe khona. Ayoba khona, kodwa uzowanqoba wonke ngoba unoJesu Kristu. Amen. Ngizwe kanjalo. Amen. Yebo. Ya bazalwane, iqiniso ukuthi sesivala ukuthi uma uphumile embusweni kaSathane, uSathane uzoloku akulandelela, because Sathane aka give up. It's one of the men engimaziyo aka give up. uSathane uzokulandelela. Kodwa uma sihleli kuJesu, siyonqoba. Noma uyasilandelela noma wenzani, siyonqoba. That is why I mina indaba yomthandazo ukuthi ivangeli engilikhuluma ngaphezulu kwawo yonke into ukuthi asihlaleni emthandazweni. Asingakhulumi ngomthandazo singathandazi, because nowadays abazalwane siyakhuluma ngomthandazo, siyafundisa ngomthandazo, kodwa asithandazi, asikafika epointini yokuthandaza. Siyakhuluma ngawo umthandazo, siyacula ngawo, kodwa asithandazi. So asithandazeni bazalwane, asithandazeni kakhulu. uNkulunkulu uzosisiza noma uSathane engathulwa kangakanani, because uSathane umthandazo vele akawufuni. That is why ulwa nawo bona 24 hours. Akafuni ukuthi abazalwane bathandaze. Amen. So indabeni yama contact bazalwane ke, ubaba uNceku la, ubaba uChabanga uzawabeka lapho ku La ku screen no ku wabona lapha screen, phansi nizowabona la. Lapha ama contact. And engithanda ukugcizelela ukuthi uma mhlawumbe wenzile ungifonele awungitholanga, please share i voice note ku WhatsApp, because sometimes uthola mhlambe kwesikhathi ngisemthandazo, because now I spend time in prayer, ngiyathandaza. And mangithandaza ngi avoid ukuba ku social media kakhulu. So uma ngangitholanga kulesikhathi ezabe ngithandaza ngaso, share amafoni wakho or share i voice note, i VN from WhatsApp, then I'll come back to you. Or mhlambe you can write an SMS to say ngubani, ngangifonile nga 1 2 3, ngizobuya kuwe. Uma ngidelaya, ungathi hayi, lo mfundisi uyangicoshela or umfundisi akafuni ukukhuluma nami. Sometimes mhlambe ngeke ungifuna ekseni, wawungithola in the afternoon. So wena bonga ukuthi sinawe sihlangene sikhulumile. Ungabangi ungathuka ngendaba yokudelaya, because sometimes mhlambe sisemthandazo or sibusy nga something. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Wonke emakhaya, yonke indawo lapha enikhona, ema ofisini, wonke ama provinces eSouth Africa, uNkulunkulu akanibusise, nangaphandle kweSouth Africa, mhlabeni wonke la ekufikelela khona iKota 2 Media. uNkulunkulu anibusise. Amen. Hey, yazi khona izinto engizikhumbulayo sasivala nje. Few. Ngiyakhumbula impela ukuthi mawuqeda kuhamba ngangazama ukukuthola, ngangazama ukukuthola, ngaze ngathuka ukuthi hayibo, inceku kwenzakaleni yaletha ubufakazi Ilahlekile. obunzima kangaka, sebeyitshontshile yini? Ilahlekile, ya. Amen. Yeah, yazi nje kwaba nalezo zinto lezo, but khona engikukhumbulayo ke, angazi ukuthi uzoba comfortable yini ukuphendula le this question, kodwa ke nje uzobona nawe ukuthi uyiphendula ngaluphi uhlobo. Someone ubuze khona la wakwathinta khona indaba nakho usafuna usathi, "Hayi, mina sengixakeke kakhulu vele, sengenzakala noma ngabe yini." Nakho sekungena inyoka, uthi inyoka lena yafike yangena, uthi yakukhotha umzimba wonke. Someone uthe akazange akhulume lonke iqiniso, kwangekuphelele lapho, khona kwaqhubeka kwenzeka. Ah, no, akukho kwachubeka kwenzeka because if that was an bekwe assignment, angazi mhlambe ukuthi angithi la lezi zinto lezi kuya ngokuthi ubani okusiza noma ubani okuthwalisayo. Angithi ama rituals awafani. Oh. Ezinye ke ikhona, ezinye ke inyoka mhlambe let's say mayiceda ukukhotha bese ulala nayo. Mhlambe bafuna lokho. No, lapho zange ngafika lapho mina because that angazi mhlambe it was not part of the ritual ebefanele ngiyenze. Khotha, ukhotha and then iyaceda bese yaphuma, iyaphuma ngefesi la ingene khona efestereni. So but kunamanye ke ama rituals to say uma seyicede ukukhotha ke bese ulala nayo, because angithi inyoka le it's like umfazi kodwa umfazi oyinyoka. Amen. So ulala nayo because it's one of the rituals ezenziwayo mase uyothwala. Angithi kwesikhathi ke mawulala nayo njalo ke kwesikhathi ikuthela ngomoya ukuthi, okay, as from today, angithi ulale nomfazi oyinyoka, wena ke uyindoda, ngeke usaphinda ulale nabanye abomama. It means le nyoka mawulale nayo uzobe ugcinile ulala ngoma nenye intombazane or umuntu ongumama empilweni yakho. Uyogcina ngale nyoka leyo. Bonke ozolala nabo uzoxolala namadoda ke manje. Awusalali isithwalo sakho bakunikeze sona. Awusalali nomama or umuntu owumama, ulala kuphela namadoda. Noma bangabakhona inyoka mhlambe, for example, let's say maybe nginemali or nginama business, I can ngizoba namantombazana amaningi angithanda athanda ungisondela. Ngizowathatha mhlawumbe ngihambile ngethaveni, ngiyawathatha, ngihamba nawo endlini, ngithi, "I can, nina nizolala kuleli room leli, mina ngilala eroomini lami." But ngiyazi ukuthi uma ngithi bayolala eroomini lami, it means ngibalethela inyoka ezolala nabo, mina ngilali nabo, angisalali no nomama. That is why most of the people abalele nenyoka abasachat, abachati, or abanye balele nenyoka bagcine bahlukana nabafazi because awusalali nomunye umama Eish. empilweni yakho for the rest of your life. Ulele nenyoka, kuyavala, awusalali nomunye umuntu. So mina zange yafika lapho ke. Mina kwafika uthi bengasi maybe zami bengasisithwalo esicondene naloko efanele ngikwenze. Amen. Amen. Hayi, sibonga nje ukuthi uphendule leyo part leyo. Amen. Sewuphendulekile ke, mzalwane. Amen, amen. Kulungile, siyayibonga nje inkosi kakhulu. Ngempela uJesu Kristu inkosi, akekho odlula uJesu Kristu. Bese sivalelisile, bese siqedile ngomsa wenkosi uJesu Kristu. Asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.